Bafowethu isiqalile yagqilaza emfoka sikhakhani. Iqalile yagqilaza ke manje emfoka sikhakhani. Seyiqalile manje itholana phezulu manje nomnumzana uPaul O'Sullivan. Umbuzo uthi wena mnumzane Paul O'Sullivan wawuqeqesha uCyril Ramaphosa. Kodwa futhi wena mnumzane Paul O'Sullivan awunazo iziqu zokuqeqesha. Umqeqesha kanjani umuntu uzu ishuisha ama certificate kodwa futhi wena awunazo iziqu? Iqalile manje isikhosana uyaqalile manje uyaqalaza. Iyaqalaza manje lento. Sayitholene phezulu manje. Izithi le yakwa O'Sullivan hayi nginenkinga kwi hearing aid yami. Angibengezwe kahle ngizwe umsindo nje kodwa ama words angizwa kahle. Iqalile iyagqilaza kusese eli iqalile yagqilaza ngoba inkinga la enkulu esiyitholayo ukuthi umnumzana uPaul O'Sullivan angathi akana ziqu uyabona nje singambiza njoba ebephendula ethi none whatsoever chair singambiza sicha Mr none whatsoever noma uthi spy kodwa ayikho into ayiphethe akana siqu. Inkinga isekutheni uyena futhi oyivezela yena ukuthi yena angazi wena engineering what e-UK and stuff like that wayijika and then ne-army thizeni yakhona khona e-UK phela lezi zinto ezazingale asikwazi ukuyitrace futhi asinazo ngoba sise-South Africa. Uma ususe-South Africa ke ufike wa-obtaina ini unani yini ofike wayifundela uma ususe-South lokhu othi yakwenza la eMzansi ikupho nakho iforensic uyifundelile uxolo lo awufundelanga. So ke ngiyasola ngathi njoba ngishilo ukuthi iyolala ibonele ngempela wenganza kwethu ngoba kuyimanje isiqalile iyagejana ngoba uma ngabe kubuzwa imibuzo ku Mr Paul O'Sullivan kuno none whatsoever. So ama question akhe abuzwa wona nezimpendulo zakhe ziwu -0 ngoba ku none whatsoever akanalutho. Okay, uthi ke wayelisana ne crime nani eGoli kwakunobugebengu wasejoyina i-community nani ba developer lokho kwiqiqi wajika futhi wase eyotrainela ukuthi abe yiphoyisa watrain ukuthi aqala join emaphoyiseni asebenza namaphoyisa waqashwa eBoysen. Uma eseqashwe eBoysen ke waphinda futhi wa develop interest yokuthi now aqaleka atrain amaphoyisa asize training wamaphoyisa yena futhi kodwa akanaso isiqu sokutrain amaphoyisa. Yena uveza ukuthi yena wa train amaphoyisa amaningi so anikezwe certificate and no Ramaphosa waye train uyena kodwa futhi yena akanazo iziqu. Uba angcono khona lento anayo uthi ngafunda endaweni ethizeni zokuthi ngikwazi ukutraina ngase ngobtaina idiploma yokuthi ngitraine. Awuna diploma awuna lutho kodwa wena uyatraina and ikhiqizwa ama certificate anikezwe abantu atrain wena kodwa futhi wena awunazo iziqu. Yilapho egejana khona ke nosikhakhana. Iqalile ngempela iyagqilaza ke manje yabona manje seqalile yagqilaza manje ngoba izinto eziningi abambuza zona nadume ngazo naziwa ngazo zivela zingalona iqiniso. Yabo ukuzwe kuthiwa empty tin make a lot of noise. Ukuzwe kuthiwa ikopi elingenalutho phakathi lezo msindo omningi. Ilento ke esiyitholayo ngomnumzane uPaul O'Sullivan. Yena kahle kahle usebenzisa ubuhlanga usebenzisa ibala ngoba kuyavela ukuthi wafika la eSouth Africa ngesikhathi sobandlululo so wathola ke wazibona ke ewumakhulu basi ngenxa yebala lakhe yabo. So ke manje usebenzisa ububala bakhe ukuthi ibala lakhe njoba limhlophe ungaphezulu kwayo yonke into eMzansi kodwa ngempela ama credentials akhe awamvumeli ukuthi ngaba yilento enkulu esimbona thina iyona nento esimazi eyiyona
Yabona? Yona yonke into criminal bayibona umuntu omnyama uyicriminal into nomuntu omnyama phakathi inobugebengu. Yabo? Angithi uyazi uma kubonakala umlungu egijima uya ejoga uyagijima uyajima kodwa makubona umuntu omnyama egijima nje ejima yena kuzothiwa isigebengu siyabaleka sitshontshile sibhekena nalonke engake abafowethu kodwa nje ake siboneke njengoba besayi kwi break njengamanje bazobuye bephi ngoba ubonile ukuthi umama lo ka James action eseyemhalela and nemibuzo asayibuzo uLokhuzana uMalema uyambona ukuthi uyayigeja iLokhuzana impendulo zakhona uMr Paul Sullivan iyo la libone noyenganza kwethu kodwa ngempela iqalile ngempela ziyagejana manje